Ngibingelele ngiphinde nginamukele nonke abasanda umculo maskandi kule channel ke enilethela indaba zikamaskandi efika ngaso ke isikhathi ke ukhuzani ke wenze ke into emangalisayo ke ibingalendeleke umuntu ngokuthi ke abongeke laphana ke ugezani ke umfowandludla ukuthi ke emqedele ke wonke ke umsebenzi wakhe njengoba ke saziyo ukuthi ke indlamlenze ke izokhipha ke ialbum yayo ke yakona ke lonyaka ka2023 kuona ke uDisemba. Ishilo indlamlenze ukuthi cha iyadedela ngempela ke ngazo ke i1 zawo ke uDisemba ke sesilindele ke kuphi na kuphi ke ialbum ke yakhe ke ukhuzani mfowaphongoza. Ugezani ke bambonge ngaso ke isigqoko sayo ke igushi engicanga ke silinani ke esibiza kakhulu ke esibiza ke inani lapha namhlanje ke elikabuke o8000 ke bese ngeke mbukeli ke bese kulethele sona namhlanje ke awi enjoy ke nansi ke ivideo siyabonga bafowethu nodadewethu sizwe sonke ihlene insizwa lapha usomgeza ugezana umfokadludla ucebisa cha useqedile umsebenzi woku designer icover yalonyaka nebheki nama-tracklist waqeda ohanjiswa into engicela ke bafowethu ukuthi ngisho cha ngizobonga lensizwe isebenze ngokukhulu ukumisela kulokhu khumbule i-album yaphuma ngoLwesihlanu cha ngithe nami ke ukubongela nje lensizwa anginikeze nasi isigqoko lapha isigqoko mfowethu kusehlobo manje kusehlobo manje uma uhamba libalelelanga uthatha lesigqoko lesi angithi umqhele abantu bayafakwa manje bese ke mfowethu ukuze ungagcine abaculi sebengasakutholi uthothi uzophelele ifoni njengoba kuyo emakhaya nje uzophelele ibattery emakhaya uyazi ukuthi ugesi kuhamba 3 days ngoba 40 days le power bank uma uyichargeile iviki liyaphela nje uyichargela kuyona le power bank lena ngeke ngisho igama layo nansi power bank ngisemuziki yoba mnandi wethu kakhulu lokho nami ngize ngigqoke igushi awuziyabona sure